Ekani uNkulunkulu wakwazi ukuvula ulwandle, abantwana bakwa-Israyeli bahamba emhlabathini owomile, waphinde walivala ulwandle. Ikani uNkulunkulu wakwazi ukukhipha umuntu odakeni, waphefumula kwawumuntu. UnguNkulunkulu okwazi ukwenza izinto ezingenzeki ebantwini, zonke izinto abantu abathi azenzeki kuwena ziyenzeka. Sikubonile uNkulunkulu ushintsha amanzi aseMara abamtoti, amanzi bengaphuzeki. Kwathi abantwana bakwa-Israyeli behamba ehlane beshawa yinyoka, kwathi obhe ohambisa amehlo akhe abheke ethusi uyakusinda. Ingani uNkulunkulu uSara ubesemdala, iminyaka yakhe isiwu-90, kusuke impossible ukuthi angathola umntwana, kodwa ngoba kuwena uNkulunkulu okungenzeki ebantwini kuwena kuyenzeka. Siza kuwe ekuseni uNkulunkulu ongcwele, iy'nhliziyo zethu zibheke wena, wena okwazi ukuveza into engekho ibe khona. Ushilo Abraham mayekhuluma ngawe wathi ukhuluma into engekho ngoba usuyishilo besiba khona. Ekuseni uNkulunkulu ongcwele siza kuwe, siyakholwa ngey'nhliziyo zethu, inhliziyo zethu ibheke wena, wena wedwa ithemba lethu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu lithi ubusisiwe loyo othemba lakhe linguJehova, naloyo owenza uJehova ithemba lakhe. Asinalo uNkulunkulu wethu ongcwele elinye ithemba, amehlo ethu abheke kuwena, iy'nhliziyo zethu zibheke wena. Sisho njengoDavide uNkulunkulu wethu ongcwele esehlane, ethi uDavide bonke ababheka kuwena ubuso babo bakhanya. Mayeqhubeka bese ethi bonke ababheka wena abasoze bajabha. Nathi uNkulunkulu wethu ongcwele ekuseni sizobheka wena unyaka usuphela. Siyazi uNkulunkulu ukuthi bonke ababheka wena abasoze bajabha. UnguNkulunkulu ongashiyani, ushilo ezwini lakho wathi you never leave nor forsake us. Ulithemba lethu uNkulunkulu wethu ekuseni, amehlo ethu abheke wena. Sizothandaza uNkulunkulu wethu ongcwele kuqala, sekuzoqala i-exam, sizokhuleka nabantwana abazobhala bonke uNkulunkulu wethu ongcwele, kakhulukazi ugrade 12. Siyathandaza uNkulunkulu wethu, siyakholwa ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele nobe kunzima sekuba lula. Siyakholwa nguwe uNkulunkulu, uthe ezwini lakho you have given us, you have not given us the spirit of fear, but you have given us the spirit of sound mind. What whosoever lack wisdom, let him ask of God, who gives to all men liberally. Kuseni-ke uNkulunkulu wethu ongcwele, we pray for that sound mind. Ukuthi uNkulunkulu wethu ongcwele bonke labantwana konke abakufundile bekukhumbule egameni likaJesu waseNazaretha. Ukuthi uNkulunkulu naloyo olekha i-wisdom, mnikeze uNkulunkulu wethu ongcwele i-wisdom ukuthi akwazi ukubhala le exam le ezayo. Siyathandaza-ke uNkulunkulu wethu ongcwele, siyakwethemba, awujabhisani, bonke abathemba kuwena abasoze bajabha. Uthe ezwini lakho uNkulunkulu wethu, you have endowed us with authority. What whatsoever we rebuke on earth, it shall be rebuked even in heavens. Whatsoever we allow on earth, it shall also be allowed in the heavens. Kuseni-ke uNkulunkulu wethu ongcwele, we rebuke even imoya ebenza ukuthi uNkulunkulu wethu bakufundile bakukhohlwe. Sizokhuza even imoya yokuvilapha ukufunda, nemoya uNkulunkulu wethu ongcwele kwenqena egameni likaJesu. Siyathandaza, banikeze uNkulunkulu wethu ongcwele sound wisdom, banikeze ukuhlakanipha uNkulunkulu wethu ukuze bekwazi ukugijima leli banga lokugcina ebese bayaphasa. Udumo bese kubuyela kuwena njengoNkulunkulu. Siyabonga-ke Baba ukuthi lokhu esikucelile usowusenzela khona ngegama likaJesu. Amen. Amen.